Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asithi ukubuka lokho kuphambi kwethu. Sinesibalo la esengisibhalile. Sizama futhi ukuthi sithi ukujuliswa ulwazi lwethu uma sisebenza ngama-fundamental theorem of calculus. Singasize sithuswa ubala uma sesibona into enjengalena kwivivinyo zethu. Ngizothi-ke ngelenzansi ngino f omkhulu f wethu prime x d over dx. Ngifuna nje ukuthi ulandele lemithetho esihamba ngayo ukuze nje uzikhumbuze uma usuzenza uwedwa lezibalo ukuthi zihamba kanjani. Ngizoloke ngichaza nje bangihamba ukuthi zihambe kanjani. Ngehlisile ezansi esifuna ukuthola, sifuna ukutholana i-derivative yakho lokhu esinako ngezansi, kakhulukazi lokho engikudwebelayo manje cotangent cot squared t kuzoba ngu-x ke manje lana, ngoba ithini i-fundamental theorem of calculus yethu ithini, ithi yaguqula kube njani, kube ngu-x esikhaleni saleyo lelo gama esuke silibhale ngalapha eceleni. Yabona lana sino t. Ngokuhamba ke kokwenza i-derivative ke manje ke sesisebenzisa i-fundamental theorem of calculus sekuzoba ngubani, sekuzoba ngu-x. Athi ngibheka ukuthi khona mhlawumbe enye indlela engaphinde ngikukhombise ngayo. Ngikhipha uphawu lwami lolwesibalo ngithi ngino theta la ngezansi, ngase ngino pi, sengithi theta, ngino pi la ngezansi, ngibe no x, ayibo nansi iphutha manje, ngibe no x squared lapha phezulu. Asijwayele ukubona kakhulu ngithi kube no x squared. Ngezansi ngibe no cotangent cot squared t dt. Base ngithi ngiyafuna i-derivative yakhona lana, noma ngifuna enye indlela yokuveza kukhona lesi sibalo sethu sesisibhalelele ngazansi uma sesithintene noma sesike sathintana noma sisabhekana nani ne-fundamental theorem of calculus yethu. Sithi ukubuyela emuva sibheke lesokuqala sethi sisenzile isibalo noma isibonelo, base siyabona la ngezansi ukuthi singenza kanjani. Lana sisebenza ngo-x squared, khumbula x squared, ngakho u-f wethu omkhulu usuzoba njani, usuzoba ngu-x squared. Asuzama nje ukubambelela sithi ungu-x nje, sesiyakhohlwa indaba ya x squared. Sithi equal ngase ngizama ukushintsha umbala wami, ngibuye i-derivative yawo ke lo f omkhulu o x squared sekuzoba iyo f prime x squared. Ezansi sithini d dx njengenjalo, sithi x squared eceleni. Kodwa ke ukukhipha isibalo sethu sibonakale phela manje ukuthi sesithintene ne-fundamental theorem of calculus yethu lena, sizoguquka sibe njani u-cot squared wethu t dt. Usuzoba into eme kanjani? Yabona ukuthi lesokuqala sesiguqulile saba kanjani, la ngezansi ke ucot wethu usuzoma kanjani. Athi ke ngisekele lokhu base ngehlisa, sekuzoba njani, ucot squared wethu ezansi ke x squared. Ngobani? Ngoba base kuguquka lelo gama selithatha bani, selithatha u-x kulesibonelo sethu ke sino x squared, okusho ukuthi kuzoba ngu-x squared. Base ne i-dt yethu sekuba seku 2x lapha eceleni, okuzosiphana ekugcineni sino 2x cot squared x squared.